Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babesizwa ujabulile ufana namhlanje ekhehlo umlungu. Malapho wendabuko Babu Dokotela wenyanga namhlanje ngiphethe ugcina Mkhathazo. Ifake iDemas namhlanje. Namhlanje uMkhathazo ngifuna kabingelele before singene kulomsebenzi wakho omkhulu. Asibingelele obingelayo babukele emakhaya ugcina. Sibongo waka Mkhathazo ngokuhlala ngidabuke endaweni yase Eastern Cape ngapha Flagstaff. Mkhathazo khuluma nami. Kunabantu abakuzwile sikhuluma ngento eziningi, sikhuluma into eziningi. Sathatha ithuba ukuthi manje njengoba sikumashi sizoke sigxila kakhulu emsebenzini wakho owenza wamabaso. Yini ibaso kuqala? Ibaso mkhulu into yomuntu osebenzayo. Usho ukuthi usebenza umsebenzi kanjani? Uyayishisa nje lento le. Kube yiyona ezophisa ikusebenzela. Ibaso isibunge. Isibunge. Into okubiza abantu. Into okubiza abantu mkhulu. Wena uyasakha isibongo noma kunomuntu mhlawumbe enizwana nawe ubuye umfonele eDalton uthi into le kunomuntu ofuna ibaso lo ngeze ngizolithatha. Isibunge into engizenzela mina ngezandla zami emkhulu. Ya ngifuna siyakhuluma la ngesibunge ngifuna sike singene kuphondo singene nesigubhu. Ake sibuke lana umuntu ufuna isigubhu ufuna ibaso. Unayo into oqala umgeze kaNomvosela umnika ibaso kwenza kanjani usichazele? Kuba kukwena but ngiyaye ngithanda ukuthi ngiqale ngigeze nje khona uzoba right nje ngikhiphe zonke lezi zinto lezi oyitholile ngendlela ongayazi na ukuthi ithole kanjani kumele ukuthi ngigeze nje ube clean mase sikufaka ubaso uqhubeka usebenza musu yasebenza lana masikhuluma ngophondo umuntu olindele uphondo ulindele into okuthwala umuntu olindele uphondo ulindele kuyinto enjani before uchaze nje uphondo mkhulu into ekulekelelayo kulowo msebenzi loyo osukuwenza wena uphondo akusona isithwalo asibuyele kuloko lakho uyalifuna umuntu uphondo uzomposela uzomphathela ama taxi ayempangeni uzomphathela ama taxi ayegoli kwenza kanjani umuntu bethu ufuna uphondo lutho mkhulu muserious kumele uze ngikwenzele lento le ngikunikeza uhambe nawo iphetha asikwazi singakuposela uphondo aliposeka kunezinto eziserious ezifaka lapha mkhulu so asikwazi ukuthi silipose no kulungile ake sikhulume lezigubhu izigubhu zihlukene ke igubhu abanye bathi ziyahlaba ekhaya abanye bathi zakhiwe ngamafutha angekho right abanye bathi zinamathamba athize angekho right futhi ngesishutha nani sikhuluma ngesigubhu Mkhathazo sichazele uthini kubantu ngesigubhu isigubhu kuba kokwena ukuthi usukufuna isigubhu esikanjani yonke inhlobo yezigubhu ikhona mkhulu usuke kukwena ukuthi ufuna isigubhu esikanjani zikhona ezisebenza ngamafutha sibe khona ufuza ukuthi uhlaba inkukhu ekhaya hlukahlukene nje kaningi mkhulu umuntu nje osidingayo angangifonela ngimchazele kabanzi noma ngiWhatsApp ekuthini ke igubhu ziyabulala ekhaya ukuthina kwakho ukuphawula lapho hayi esami isigubhu mkhulu ayasiwe ngizilo msangano anginaso isigubhu esibulalayo mina mkhulu ezami ziyaphilisa nje kuphela mkhulu abanye igubhu bakhala ngokuthi zifakwe amathamba lento ngesiwasho ukuthi uthini lapho hayi mkhulu esami nje isigubhu mkhulu asinawo umsangano udodi nje hayi thatha lento uyibeke la usebenzela khona izokwenzela lento oyifuna kuphela akukho umuntu ozogula akukho umuntu ozofa kubeka nje uphila impilo yakhe normal mkhulu kunomuntu ke njengamanje uyazi ukuthi unebaso uyazi ukuthi unophondo uyazi ukuthi unesigubhu awusichazele labantu bobathathu ukuthi uthini kubona ngokuhlukana kwabo mufuna okukodwa uzona zonke lezi zinto engiyibalile noma uyifuna zonke kufuze ukuthi uxhumane nami nje ukwenzele lento le kuba kukwena ukuthi kodwa hayi asikwazi usikuposele lezi zinto lezi ngiqeda ukukhuluma ngazo manje izinto esiziposayo kuba alishoni kanje ibona izinto esiziposayo lokhu kwezigubhu namabaso namaphondo asikupost lokho mkhulu kumele uze nje
sikhulume. Okay. Kusho ukuthi lokho amajongo kuyaposeka kona. Hayi lokho amajongo kona siyakuposa. Kuyaposeka lokho amajongo. kodwa uyagaranta ngale baso leli ukuthi umuntu uthatha le baso ngeke azayisola. Ngeke uyisole mkhulu. Ngeke zakhe hayi ngeke mkhulu aligeji nje. Aligeji mkhulu. No kulungile. Abantu bazokudinga bazokuthola nini mhlawumbe usesontweni mhlawumbe usenkonzweni uthini kubantu? Angiyona lenyanga esonta mina mkhulu. Hayi. Ungithinte nje anytime ngiyatholakala mkhulu. Okay, uzokuthola kephi number? Inamba engitholakala kuyona ithi 0677 437706. Okay, iya WhatsApp ayafona le. Ya WhatsApp mkhulu. Kuma social media abakuthola ngokuthi ubani ko Facebook, TikTok, Instagram. Mkhulu lezo zinto lezo angikho mningi kuzona kodwa ngisacabanga nje ukuthi ngiye ngivule ngizobatshela ababukele emakhaya ukuthi bangithola kephi mase ngizenzile ukuthi nje angiyikhonzile lezo zinto lezo mkhulu. Okay. No Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele sihlene insizwa la ithi wena ofuna ibaso ufuna uphondo noma ufuna isigubhu kodwa ku social media ngenzela why sisho njalo senzela ku social media if usubona umuntu ethi ugcina faka imali uthe yena akekho ku social media ngenza ukuthi wazi ukuthi ungabe usofona uthi ngimthole ku social media usengiqela imali engaka uthe yena akekho ku social media kuphinda kusho lokho. Yebo mkhulu angitholakali ku social media okwamanje angitholakali but ngizotholakala soon nje. Okay. No siyabonga kakhulu bonga Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele siyethobeka. Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out.